ngizamele ntwana ngishuta ngempondo vele manje vele sibhayi cool yabo athi ngizwe le ntwana shakufele Ayisho khamba ndaba. manibheka manje eish cela ukuhlupha manje yazi ngishaya ngempondo la ngifuna ukubhayi cool ayish awunalo la ipondo la ku fele mina ngusikhifi Afede matala ish. Vele songithole nalo fika ngithola. Ya. Sathi ngiyobhala ikhulu yabo. Man, kancane man. Ngishaya ngasamntini. Yazi khona enye inamba engiphusha. Ngishayele phansi shimanje. So ngishayele inamba ngifuna amasoja. Ngifuna ama young blood. Izinto ezizokhona esigeke siphume fast. Ngiyangithola. Mara sorry ngathi ngiyobhala ikhulu fast. Afede mntwana ke uzongithola yivi. Awusheshe khawunelanga la yangishisa manje. Hayi yiyo le ntana abakhuluma ngayo TK yombheke manje ungicelana namapondo. Usho manje lekusasa le imini ngoma 3. Abantu laba bayahona i-15 hayi man ayisathali Friday manje ngitsathali abantu bayahona i-15 yabo nge-15 yangithola. Usho manje bheka abahola kanje bathanda ukugcwala emall and manje ama-truck lawo new angena emall wonke la eJapan. Usho manje bheka sifuna ukubalanda sibakungenele. Khuleka amagana akhona mina ngifuna nje amasoja awunothini mfethu. Thola nje intwana zakho ozithembile eziqinile sibangene. Ngoba mina mangikubhekile awona ngathi ngangeke. Yabona-ke manje TK lento ngicela yona ntanga eish. Yazi maraferi ngizocabangisisa ngayo ngithola ya nayi khona yamnyana nje isimo nje ihlala la esikwazi ngithola sizokhulumisana la ya sizobona mntana sizodenka ngalo nje. Mara wena khululeka ukugcwala ibhavu ungayi. Asali lento uzoyenzeka. Phela singena namagana.